Ngisacela ukubuza msakazi, indaba zamaskandi ngayitholaphi? Atshengisile ukuthi izwe lethu lingabuyela ko level 1. Siyabonga kubantwana bonyazo lezulu. Kwekaqebha mana amazwi kwasemzulu beduma besabe abasemhlabeni abasezulu bafezile idingo umanda thebeni njengontonyama ukuthi nisukume nizolo leqiniso lokuthi akekho umuntu ongaxoshwa kubo noma ngabe kuneyinhlukano lapha nalapha ngokwembono yobuholo kokwebandla esingangeni khona, kodwa iqiniso lithi akekho umuntu ongaxoshwa kubo. Enze kahle amaNazaretha aqinisekise ukuvikela umuzi woyisemkhulu, aqinisekise ukuvikela isonto lakithi Afrika bakithi, ngoba uqedwa ngayo yonke into ethinta isikhumba esimnyama ebonakala inamandla okuhlala. Kushawa uZulu wethu, kushawa amaNazaretha, kushawa Eastern Cape, kuboshwa izilo ko-Eastern Cape zilulazwe, kubhidlizwa noma ngabe yini ehlangene ekhombisa ukuthi umuntu omnyama uyakwazi ukuhlangana abe isizwe sodwa abumbe eAfrika. Namanje ama-Afrika ngiyaqinisekisa ngithi kini phaphamani ngithi vukani ma-Afrika. La nto yenzeke eThekwini kwimashi leya yamaNazaretha in the history of this country ayikaze zenzeke. Futhi ngifuna ukunitshela ukuthi that was not even 10% of amaNazaretha abelaphana. We as angry people, as concerned people about this, the leadership of this country, we are there, but scattered there. Imagine if we can unite and have one voice. Sizobheka, sizoba ne-direction, ngoba safundiswa ukwenyanyana singabantu abamnyama. Ulokhu buka umuntu omnyama sihlukaniswe ngokweinkonzo, sihlukaniswe ngokwebala, sihlukaniswe to ethnic mobilization, sihlukaniswe kodwa belungu bahlangene bayinto eyodwa, bashayina into eyodwa belungu bahlangene. Baphinde namandiya njengoba sedelela nje delela amandiya ahlangene ayinto eyodwa. Alikho indiya laseMumbai, alikho indiya lasePhoenix, alikho indiya Dubai, Afghanistan, kuphi Pakistan, onke namandiya ahlangene ayinto eyodwa.